umshaye mfowethu uma nibabili. Uyazi mfowethu umuntu manibabili akadeleli. Umuntu andibana nje mfowethu nibabili akadeleli. Exactly. So manje mfowethu kuzomela mina mfowethu umshaye phambi kwabo abantu. Ngoba uma nidibana nibabili ngeke bese apha akudelele. Uyabona nje mfowethu nje labantu laba abathuka inhlamba la ungathi udibane naye ke manje uthi awuyithuki le nhlamba leyani awusaqathi hey manje mvelasa hayi awumfutha amabona uyazi uyazi amanqondo yami yebo yini abantu mfowethu ukubukwa umuntu akakhuluma into mfowethu eyiqiniso but everything asuke eyikhuluma usuke efuna ukubukwa mina umshaya wena G5 mawucabanga nje umhlaka kana ngenzani mangangibuke hayi Wona ngayikhuluma lento ahleze ekhuluma ngami. hayi ukuthi phela omhlaka 1 nami Makamfuthi nancane amathuba ufuna attention. ngoba Yabo. Ufuna attention ufuna ama likes. Lokho asuke kwenza egabini lama likes. Yabo. Nama comment mfethu awukwazi ukuthi mawuzobamba umuntu bese uhamba uyachaza nakhona futhi into engiyazi umhlaka wana akaze kubona ukuthi umngakanani mhlawumbe uyothi ngalolu suku mhlawumbe manidibana iyakala ukuba mngakanani leyanandaba ukuthi uneminyaka emngakanani uyisidudla kangakanani yini kangakanani yabo like nje ungathothi lento ayicabanga ukuthi lento ungathothi lento ayikhuluma akakwazi ukuyimela makuthiwa siyahlangana. So ezinye zezinto lezingozi akufana nabo akade nanga ugenje wayikhipha ikipa wasikhipha isimeme esokuthi asihlangane etafuleni lokuthi kwafika ba abezanga wasiqiniseka ngoba etafuleni elalikhona lalibekiwe kwafika mina ngeke ubani omuntu wasiqiniseko phela ngangihleli netafula mina ngibheke ngibheke phela abantu abahlezi bethi sokubamba yabo angaze ngithole umuntu okuthuza uzongibamba laphana akekho babe kupha lento wakuthiwa bazongibamba naze nafa ukubanjwa sanibona wemvela siphi inamba oyilinke ku-Capitec eleka Vodacom Majazi ufaka u20,000 lapha ufaka u0 bethu kubaxaxa lawa Majazi hawu phela sangithweleni ngithwele Majazi ufuna ukuhlawula ekhaya sinamacala sizalisile futhi ngithweleke phela noma sengaqoma isigwili awu hayi kunini sa breaking ingane zabantu siyafa amacala ngicela nanokuya nje emakhaya uyozudibana nawe umuntu eTexini but angiboni ukuthi nginawo mangingenawo ngizokubhalela WhatsApp Maduyaza please man please man uMaduyaza lona somuntu wana ukethu 0 is nothing man 0 is nothing ukethu 0 nje yini enzima awafowethu umuntu usengaze adume kabe ezweni ngaduma ngempofana ngaduma kabuhlungu amaphumulo ongenze lutho sokuthi abantu bazothina ihangisi umbulali wemntosha wathi igama lami bafowethu leyo ngoma leyo vele kufika inyembezi katshwala uma ngicabanga ngoba ayikho iminyaka emnandi njengaleya eqinisweni bafowethu makukhipha umgqumeni wayenale addiction lethi yabona mfowethu uyabona into ekuthiwa ngisho kuthula usile makukhala iradio mhlawumbe mawushiya iradio ikhala kini noma mhlawumbe kukhona abayidlalayo lapha kini ikhalela lapho kubekwe iradio mhlawumbe idlalwa ngesola noma idlalwa ngebhetri lemoto engathi noma ulusile engathi ungavela ngasokhalweni la ezwakala khona iradio lapho uzochazwa into edomu kanjani ukuthi nje noma ngikude kodwa iradio asekhaya ngiyayizwa uma ngilapha uqhuthelana ngalokho iradio ekhala kakhulu ngisho kuthiwa mhlawumbe uyobhukuda mawubume engathi ungashesha ubuye nje uzolalela ngoba umgqumeni ukhiphile hayi bafowethu aniyazi leyo feeling nxese nje bafowethu uMustian but abayazi aniyazi leyo feeling
G5 mfowethu ungayifakaza le. So bafowethu yabona umgqumeni mayekhiphile. Wongazuthi nje khona bafowethu wawuzwa nje ngathi ikhonto eshintshile nje emhlabeni. Engathi nje kunalento nje mfowethu ekwenza nje ukhululeke spiritually. Nani mfowethu engathi nje istress siphele sonke kube mnandi nje bafowethu wawuzwa nje emhlabeni kumnandi uzwe ukuthi yazi yakhe iphakele nje ikhipha kahle futhi ushaya umculo bafowethu yaneyazi leyo feeling leyo yaneyazi mfethu yabona mvela ngizofakaza nje especially kuleyo ngoma leyo mfowethu kwakumnandi andukhozi lapha kumnandi hayi kodwa mfowethu hayi inkinga yaqala khona nje mfowethu hayi mase kuthiwa uyagula nje hey yabona lapho ke ayikho nzima yabona mfowethu lapho isolezo mfowethu uthisha wayengifundisa hayi ngangihlezi mfowethu uyayisazi nawe ukuthi mangifika nje into yokuqala ngizofundisa leso mangifika nje before ngiyongena abantu umgqumeni mfowethu kwatrendisa ukugula kwaloya muntu ngoba mfowethu kade abantu babegula bephila ningasiboni bafowethu simancabanca sinje nisibone ngazi ukuthi khona abantu esibazondayo akekho umuntu esimzondayo thina it's just that maningi kakhulu amaphutha enziwa abantu abake bathola leli thuba esilitholayo njengamanje liyingqayizivele yebo abaxhaphaze kakhulu bafowethu amandla abanye abantu noma bawaxhaphaze kakhulu abanye abantu umgqumeni wakubhala njalo ngaye kubatshazwa ngapha nangapha kubatshazwa ngapha nangapha yena nje kuthiwa wayegula ngaleyo ndlela but indlela abebenza ngayo yayi too much yabo yayi too much kwakubhalwa ngaye ngazi ukuthi umuntu ongena kanti ukugula komuntu odumile kahle into engavezwa kodwa kungabi into ezofakela kancane kuvezwa everything yonke into iyapublishwa no akwenziwa kanjalo makhulu umuntu akunaba nje obhekumuza abangakithi ubhekumuza nomgqumeni belashwa inyanga eyi1 lapha ngakithi udludla lapha ngakithi kunokhokhovulo inyanga lapha ngaphansi kwentaba enkulu intaba Scope esigodini sangakithi emambedweni bengidlula esangweni kwakhe manje esikoleni ngisahlala le mina ekhaya kusakhiwe eBurkina Faso yabo so-ke ubhekumuzi kukhona la khona ikhona iminyaka la khona seke wangakhipha khona wangakhipha ngenxa ukuthi wayegcina ukugula wangabhala ngaleyo ndlela wakubhala ngakhona ngomgqumeni yabo wangabhala ngaleyo ndlela wakubhala ngakhona ngomgqumeni ngo-2006 umgqumeni olokhuza ubhekumuzi wayegula akuzange kubhalwa ngaloyo ngo-2009 isizathu sokuthi ubhekumuzi nje abantu benze ngathi akagulanga abantu abaningi bazwa ukuthi ubhekumuzi akagulanga isizathu sokungakhipha ngo-2009 kwakuyisiphi ngesingane isizathu sokuthi ubhekumuzi angakhiphi ngo-2009 ubhekumuzi wagula eside isikhathi bathi babengamxini ngale ndlela ababenza ngayo ngomgqumeni yena wayenomzimba omncane but uma unganakusisa indlela emngcwabeni kamgqumeni wayeshaya ngakhona uyabona ukuthi wayekhandlekile ngaleso sikhathi kwangekhona ukuthi uyisilenda nje ngoba nakhe isilenda kodwa zangapublishwa ngale ndlela okhansela nazi ngona kusebeshonile but ukugula kwakhe anitshelwanga ngale ndlela enatshelwa ngakhona ngomgqumeni but ukhansela naye omunye wacula kakhulu nezwa kuthiwa ukugula kwakhe senizwa manje mhlawumbe kuma-podcast sekukhuluma abantu ababesondelene naye ukuthi kwaya kwasisinda akuzange kubhalwe ngaleyo ndlela yabo osandile mbongo ukugula kwakhe ngabantu mina bahambe uphela umbongo uhambe ngo-2008 angithi yabo lapho nokhansela lapho ku-2008 akuzange kubhalwe kanjalo umgqumeni ungaba nakhe njani ungaba nakhe njani babezwela amandla usuku nosuku kubhalwa ngayo uphuma kwisolezo uphuma kwilanga umbulwa kembesa kwasha kwecimo udayiswa nje ngayo ubuthaphuthaphu bamaphela so nje ezinye zezitho ngeke bafethu so nje ezinye zezinto ngithule ngibuke
Ya kodwa ke bafowethu kwaya kwamnandi emhlabeni yomculo besilapho nje ukuthe emhlabeni womculo kwaya kwaba Hayi kwakumnandi kakhulu mfethu. Kwakumnandi kakhulu. Yabona khona ngomunye unyaka lapha okwake kwaba mnandi ngalendlela exa kusathane yiwo futhi lo wegama lami we-album lekaMgqumeni amagcuma igama lami. Hayi igama lami mfana kithi hayi igama lami alihleli mfana.